Welcome to Fervent Prayer Center. We are delighted you are watching this video. We believe you will be transformed and blessed by today's word. Before we get into it, please make sure you do subscribe to this channel and hit the notification bell. Nali izwi lanamhlanje, and may God richly bless you. Acts chapter number 2, verse number 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, and in prayers. And fear came upon every soul, and many wonders and signs were done by the apostles. Verse 44. And all that believed were together and had all things in common. Mhlawumbe siqhubeke nje siwuthathe no-45. And sold their possessions and goods, and parted them to all men, as every man had need. And they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart. Amen. Ngimisele bazalwane ngokwami ukuthi ngisheshe siqede ukuze sikwazi ukuthandaza egameni lenkosi. Namhlanje ngishilo ngathi izolo ngathi I intend to preach only for just 30 minutes so that sizokwazi ukuthi semakhaya siyoqhubeka sithandaze bazalwane. This is our first week of prayer, day 1, egameni lenkosi. Amen. But before mhlambe ngingene kwisifundo sethu sanamhlanje, there are just a couple of things that I want us bazalwane ukuthi sicabange. Lithi iBhayibheli asihloleni thina ukuthi sisekukho yini ukukholwa. Amen. So okusho ukuthi from time to time fanele ngireviewe, kube khona ama questions engizibuza wona as a believer, so that ngizokwazi ukubona ukuthi ngisahamba ngakho yini. Amen. Hallelujah. So I have few questions nje la that I want ukuthi thina sonke la endlini sizibuze wona. The first question is, what are you doing with what you are being taught? Uma usushunyayisiwe izwi, wenzani ngalo? That is the first question engifisa ukuthi sizibuze yona. Umbuzo wesibili uthi, are you religiously and casually attending church? Uze enkonzweni ngoba it's one of those things ekumele ukuthi uyenze, noma uza ngoba ngempela uzokhonza uNkulunkulu. Uza religiously ngengqondo yokusonta, noma uza casually nje ngokuthi ngizosonta nje, noma uza ngempela ngoba wazi ukuthi ukuphila kwakho kutholakala kule ndawo. Those are the questions. Ngicela ungehlisa le mfundiso kokugcina, uvele wehlise nje mic. Ngiyafisa sowaphendula bazalwane, but ngifisa ukuthi kube imibuzo siyibuza yona thina. Amen. Ukuthi am I religiously and casually attending church? I think that's better. Am I religiously and casually attending church? Noma ngize enkonzweni ngoba I have a zeal for the Lord because I love the Lord. And the third question, what is hindering the word from coming to pass empilweni yami? It's a question. Okugcina, do you honor the anointing before you, or you wish it was another? Ngicela ukuphinda futhi lapha bazalwane. Do you honor the anointing that God has placed before you? Noma ufisa ube wangaba omunye umfundisi? Those are the questions that I would want us to ponder on bazalwane. Then the second thing engifuna ukuthi siyibheke before siyezwini. I-attitude of receiving the word esisuke sifundiswa lona, ukuthi what attitude must we have ukuze izwi likaNkulunkulu libe effective empilweni zethu. Number one, njengoba siqala nje kusuku lokuqala, I urge abazalwane ukuthi we must have a pen and a notebook to write, or you can use your iPad or you can use your phone, but you must at least have something ozobhala kuyona. Okwesibili, block the attitude of wanting a sermon and seek to be built. Ningizwile bazalwane? I-attitude yokuthi ngifuna nje intshumayelo, asiyisuseni leyo attitude, sibe ne-attitude yokuthi ngifuna ukwakhiwa. Number three, be proactive and engage the word. Be proactive. Shuthi masikhonza, be proactive. Like say amen, say hallelujah, pray in the spirit. Yabo? That's how you engage the word. You rejoice when the word is being taught. You rejoice. You shout. If you feel like shouting, you shout. That's how you engage the word. Lithi iBhayibheli mufunda incwadi yamaHebheru, lithi the word they heard was of no value to them. Izwi elashunyelwa kuba elibasizanga because bahluleka ukuhlanganisa nokukholwa kwabo. So you engage the word. You become excited for the word. Okwesine, get rid of bad attitude. Amen. Okwesihlanu, be expectant. Iba nento ethi, hey, angabe uNkulunkulu uzothini namhlanje. Yabo, uma unaleyo attitude, you will come to church praying. Ngifisa ukuthi bazalwane kule mkhuleko sifike sikwimood yokuthandaza. Singaqali ngoba sesila. Okwesithupha, believe his prophet. Amen. Okwesikhombisa, bind the spirit of slumber. Nokulala, bind the spirit of sleep. Amen. Tshele nje ukuthi I'm not going to sleep, ngeke ngize ngizele. Okwesi-8, speak in tongues if you have tongues. Lokho kuzokwenza ukuthi kuvuleke your spirit, ukwazi ukwamukela izwi likaNkulunkulu elikhulunywayo. Okokugcina, study the word at home. Musu usufikile ekhaya, lifundeke izwi leli bekade kukhulunywa ngalo, zihluphe ngalo. Hallelujah. Niyangizwa kodwa bazalwane? Ningabe too serious kakhulu. Hallelujah. So asibuyeleni ke esifundweni sanamhlanje. uJesu siyazi ukuthi Mpostoli uDlomo, after his resurrection wahlala emhlabeni 40 days. Lithi iBhayibheli, he was teaching or he taught his disciples about things pertaining to the kingdom of God. Wayefundisa izinto eziqondene nombuso kaNkulunkulu. Lize lithi, I think verses number 2, lithi wazibonakalisa kwabaningi engophilileyo. So he showed himself alive. So he wanted them to be sure nokuthi bangangabazi ukuthi bambonile uJesu ovukile. So wazibonakalisa engophilile ngama signs, ngama wonders, nangezinto ayezifundisa, so that mhlazane kufika isikhathi sokuthi mhlawumbe babeke isibhamu ukuthi wambona ngempela, bakhulume ngento abayaziyo nento abayibonile ukuthi no, indeed uvukile uJesu. So iBhayibheli, he showed himself alive. Then he commanded them ukuthi bangasuki eJerusalema kodwa balindele isithembiso sikaMoya oNgcwele. Hallelujah. Lithi iBhayibheli emva kwalokho, he was taken up to heaven, and abafundi bakhe baqala baba nento yokuhlangana, and they begin developing a culture of gathering. Bayenza yabo usiko lento uJesu kade bafundisa yona. Ngithi uthe bangasuka eJerusalema baze bagcwaliswe amandla. So lento yokuhlangana kwaba into abayijwayela njalo, kwaba into abayenzayo. Yazi ukuthi into once wayenza isikhashana impela igcina isihabit kuwe, idlule ekubeni habit ibe usiko, ugcina ungasakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. So these disciples, they developed a culture of gathering. Kwaba usiko ukuhlangana kwabo. So uma bengasahlangananga kwangazathi bayagula, kwangazathi khona into abangayenzanga. So they develop a culture of gathering, but develop a culture yobunye, baba selfless, Baba ne-bond. Alibonga igama lenkosi. So lithi ke iBhayibheli uma ufunda I think verses number 14 ku chapter 2, lithi they all join together, bahlangana constantly in prayer. Banesiko nje lokuthi bahlale bendawonye, kwayisiko labo lelo. Uma ungcela ufika nje vele they are united. Now uPeter ke lithi iBhayibheli uyasukuma wathi, siyazi ukuthi he was very outspoken phezu kwabo bonke abanye abapostoli. Uthi no, wayekade ekhulumile, wakhotha incwadi yamahubo ukuthi uJudas njengoba engaseyena omunye wethu, he must be replaced. Fanele sithole omunye ozothatha his apostleship. Then uma bekhetha uMatthias, uMoya oNgcwele wehla. Amen. Kwangazathi wayekade elinde uMoya, elinde ukuthi indawo kaJudas nayigcwaliswe. I-criteria abayisebenzisa of choosing lo wathatha indawo yakhe yayithi bafuna umuntu that has been with us the whole time. Abazange bathathe nombani, babefuna umuntu osehambe nabo isikhathi eside, a person that has been loyal to Jesus while he was still on earth, and a person that has developed a culture. Because kuzoba nzima ukuthi baqale phansi bamfundise ukuthi kulandelwa kanjani. So bakhetha umuntu osebe nabo isikhathi eside. So these believers ke bazalwane, they formed a community of believers. They had a culture together. They gathered for prayers. Babehlangana, lithi iBhayibheli, daily. They were with one accord. Kusho ukuthi into yokuthi ubani omkhulu kunomunye ingasekho. Lento yokubanga, nento yani, because lezo zinto once kwane culture ye bond, kwane culture ye unity, lezo zinto ziyazisalela endleleni. Kwangaba khona into ye competition, because there is a culture in the church. uJesu ibandla that he envisioned, ibandla uJesu abe nalo engqondweni uma ethi phezu kwalidwala ngizolakha ibandla lami, ube nebandla eli united, enebandla elinhliziyonye, eline culture yokuthandana. So ibandla lokuqala ke lahamba kulo ma footsteps uJesu, noma kuleyo vision uJesu abe nayo. So Jesus by his grace prepared them for the gift of the Holy Spirit. Ufika uMoya oNgcwele nje vele they are united. They spoke with other tongues. Siyazi ukuthi uPeter washumayela isermon enamandla. Ushumayela to people that are more than 3,000, because the 3,000 owaphenduka, waphenduka 3,000, alisho ukuthi baphenduka bonke. Nikhona bazalwane? So uma eshumayela uPetro, he was full of power, because ubesene unbreakable culture of unity yokuthi lento uJesu akhulume ngayo uyayibona iba practical. So lithi iBhayibheli, these people ayishumayela kubo bahlabeke enhlizweni zabo. Mabehlabeke enhlizweni zabo base bethi kuPeter ke, siyakwenze njani? Lo mbuzo umbuzo obuza ukuthi ukuze sibe ingxenye yale community of believers eseniyiyo, what must we do? Ukuze sibe ingxenye ye culture esenidevelopile in this land, what must we do? Because there is a way to join the culture of these apostles. There is a way to become a believer. There is a way to become a member of the church. You don't just join church and become a member, bazalwane. Ingakho ngingayiphasisi into yokuthi join ibandla, uhambe isikhathi eside ungaziwa ukuthi ubani, ungaziwa ukuthi usindisiwe noma usindisiwe yini, because kunendlela yokungena in the local church. Uyabanikeza ke indlela uPeter, uthi phendukani khona sonibhabhadisa. That is the only way. These days sandelwa abantu who just join church. Sibabize ngamagunda nasesontweni, they just sneak in into the church. uJesu bazalwane indlela, uyisango futhi lokungena ensindisweni. Asingeni ngenye indlela, singena ngayo uJesu. So babuza ke lento yokuthi senze njani ukuze sibe yingxenye yale culture nalo indlela yokuphila nini eseniyiyo. So Peter ke phendukani khona sonibhabhadisa. Now uma sikhuluma ngeculture bazalwane in the local church, every local church, Apostle Udlomo, has a culture or must have a culture. Indawo noma amabandla, local churches are not the same. Every church has a culture, has the way of doing things. What is a culture? A culture are the ideas, are the customs, are the beliefs or behaviors of a particular people or society that identifies them. So i-culture ke, it's a behavior of a particular people or society e-identifya bona. Thina, language identifies us ukuthi samaZulu. So each and every local house, each and every church ine culture yayo. And i-culture, bazalwane, ibaluleke kakhulu ngoba iyona eyenza ukuthi i-vision igcine isiphumelela. I-vision isikhomba kwi-future, i-culture i-environment esiya day to day. I-culture it's a platform esiphila kuyo namhlanje. Ukuze i-vision iphumelele, idepende kwi-culture namhlanje. Indlela esiphatha ngayo abantu abafikayo izokwenza ukuthi it's either i-vision iyaphumelela noma iyavimbeka yini. Indlela esithandana ngayo, i-culture leyo, izokwenza ukuthi sikwazi sibone ukuthi sizofinyelela kwi-vision noma ngesifinyelele. So i-culture, it's a day to day thing, it's a day to day behaviors. Abashonelwe, i-culture yethu ukuthi siyahamba siyobathandazela. Abagulayo, i-culture yethu siyabafonela. That is a culture of the church. Ibandla nebandla linendlela yokwenza, and leyo ndlela ibizwa nge-culture. I-culture is lived every day. Like njengoba sengishilo, i-unity, uthando, that is a culture. Uma umzalwane ungasamboni, you practice your culture ukuthi umfonele ukuthi hayibo, sorry, so angisakuboni, where are you? That is our culture ekufanele siyidevelop, bazalwane. The culture of love, culture of generosity, ukuthi siphane, i-culture efanele sidevelop. These people bebandla lokuqala badevelopa zonke lezi zinto lezi. Umoya wokuphana wawukhona, umoya wokuzwana, umoya wokunakekelana izidingo zabanye, hospitality. Umuntu afike ebandleni azahambe umpostoli evakashile, akekho nombuze igama, akekho noma azithi uhlalaphi, wonke umuntu uzinake yena. This church had a culture. Into eyenza ukuthi bathi be-120 bagwinye u-3000 is because they were well equipped and trained in culture. Webazalwane, uma ucabanga inamba ewu-3000, u-3000 uzogwinywa abantu abawu-120 because these people are trained in culture. They know how to treat strangers. Hallelujah. So how we treat people matters. Ukuze ibandla likhule, lidepende kwi-culture of the church. Uma thiwa one of our cultures la ekhaya ukuthi uma u-MC sanda kuthatha, siyabingelelana, we hug each other. Awucabanga uma ngathiwa khona umuntu ofikile nje ongajwayele ukukhonza nathi, ehleli lapha emuva, sisihagana sodwa, sibingelelana sodwa, siyaxoxa sodwa even after church. Umuntu awuke udevelop i-culture ukuthi nje uye kumuntu ongamjwayele noma umjwayeleke kodwa ongajwayele ukuxoxa naye. That's a culture ekufanele siyiphile, bazalwane. Abantu bazwele uthando. How we treat people matters. How we disciple people matters. Culture is a day-to-day environment that we foster that will help or hinder the vision to come into reality. I-vision ayincikile kumfundisi. I-vision incike kwi-culture ya day to day, ukuthi abantu sibaphatha kanjani uma befika. Hallelujah. So these 120 believers were now grounded in the apostolic culture. They were able to absorb with 3000. Khona abantu esisabayo nje ukuthi mangathi uyohlala phesheya ukuthi angakwazi yini ukusho nokuthi usindisiwe. Because i-culture has not been embedded on them. Hallelujah. So i-culture of prayer, a culture of love, ne-unity yayisiphezu kwalabazalwane. Iyona nje isibasebenza. Sizokhumbula, bazalwane, there is this deacon, wayidikoni, uPhilip. uPhilip was chosen among those who were going to serve in the tables along with uStefan. Stefan bamkhanda ngamatshe. uPhilip ngenxa ye-persecution wabaleka, nekhumbule sathi ibandla lihlakazeka, liba scattered. Wazithola eseSamaria. Uma efika eSamaria, there was a culture lapha eSamaria eyikade practicewa khona. Lithi iBhayibheli. He preached Christ. And abantu ba iSamaria lamamukela, lasindiswa. Bashintsha iculture kade bephila ngayo because of one man that is strong in the culture of the apostles. Wayengena umpostoli, but he was just an elder in the church. He was a deacon. Because i-culture yayithi yayikade kungabi culture yabapostoli, but once kwafika somebody that has tapped in into the culture of the apostles, the whole city changed. Ha, bakhona yini abantu esingabathemba ukuthi uma ngathi uthola umsebenzi eGoli uzokwazi ukuthi umele eGoli? Akulona iGoli elizogwinya yena. Lithi iBhayibheli mayefika lo baba lo uSimon, lithi wayekade ethakatha iSamaria lonke. Asazi noma wayekade elithakatha ngokuthi enze imilingo yini bese basabe, noma wayefake ama-miracles, but this was the culture that Philip ayithole eSamaria. IBhayibheli washumayela uPhilip, le ndoda yasindiswa. Kodwa ngenxa yokuthi i-culture yobuthakathi ne-culture yemilingo isibambelele kakhulu kuye, lithi iBhayibheli wakhonza impela, waze wabhabhadiswa, waze wabonza umfundi impela, kanti lento ye-culture ekade ephila ngaphansi kwayo ayikakasuki. Lithi iBhayibheli ngesikhathi besindiswa abantu, uma kube kwakukhona iy'ngcingo, uPhilip wathatha iy'ngcingo wafonela headquarters eJerusalem ukuthi hey, uNkulunkulu into ayenza le Samaria iyamangalisa. Labazalwane bamamukela uJesu, kodwa abehlelwanga amandla kaMoya oNgcwele, because uPeter was just an evangelist. Kwafanele kwehla abapostoli besuka eJerusalema ukuzobabeka izandla. Ngoba ngeke siphiwe konke, bazalwane. That is why we must operate in unity. That is why fanele sibe ne-culture ye-unity, because into engeke ngikwazi ukuyenza mina, omunye uzokwazi ukuyenza. Lithi iBhayibheli uma befika abapostoli uPeter noJohn, lithi iBhayibheli, was it John or James? Lithi uma befika, bafika babeka izandla, behlelwa amandla kaMoya oNgcwele. And this man wabona izimangaliso abazenzayo uSimon. Wayibuka lento, wayithanda. Wacabanga ukuthi iyathengwa. Lithi iBhayibheli wathi ngizonika imali, ninginikeze nani lamandla okuphilisa, ngoba ngiyabona ukuthi ayiyasebenza lento. Yabona iculture engakabi embedded ngempela kuyena. IBhayibheli bamrebuke ke. We know the story. But ngifuna ukuveza lento yokuthi bazalwane, this man ukuba ukugxiliswa kwi-culture of the apostles, noma of the first of what Jesus had in mind of the church, akudingi ukuthi uzube umshumayeli, akudingi ukuthi uze ube umuntu owazi iBhayibheli kakhulu. Yes, izwi kufanele silifunde, it's very important, but you can change the whole community uwedwa. Awudingi ukuthi uze ube umuntu oshumayela kakhulu. uPhilip mayisuka lapho, uMoya oNgcwele umkhombisa ehlane nje, ahamba ehlane. Mayifika ehlane, kanti khona kuzoqhamuka umthenwa ephuma eJerusalem ukuyokhonza, ehamba esenqoleni, ufunda incwadi kaIsaiah, not understanding ukuthi ithini. Umoya oNgcwele wathi no, iya lapha kuleya nqola, ufike uhlale eduze kwakhe. And iBhayibheli waphenduka, babona amanzi, wambhabhadisa emanzini. Because this man, bazalwane, i-culture of the house, i-culture yento ayamukele yayisiphila kuye. uNkulunkulu yilelo bandla elinjalo alifunayo njengamanje, ibandla elizoba united, engeke lize lithathe umthwalo wezinto ezithile liwubeke kwabanye. Abantu abazothi I can do it, abantu abazothi it is my responsibility ukuthi ibandla liye phambili. Now lesifunde khona ke bazalwane, iBhayibheli they continued steadfast, baqhubeka njalo esifundisweni sabapostoli. Ngifuna sibheke izinto abaqhubeka kuzo bese siyathandaza. Number 1, lezi baqhubeka njalo in the apostles' doctrine, esifundisweni sabapostoli. Lezi zinto bazalwane izinto ezabenza ukuthi babe strong kwi-culture. That is why ngithe ngiyafisa ukuthi i-attitude yethu sibe nazo izinto zokubhala, so that we know ukuthi ukuze le culture of the apostolic church. Ibe phezu kwethu nokuthi si-operate under this culture. Yiziphi izinto efanele siyiqaphele nekufanele sizenze as believers? Number one, lethi baqinisela njalo esifundisweni zabapostoli, the apostles' doctrine. That is the first thing abaqinisela kuyo eyabenza ukuthi babe abazalwane aba-strong kwi-culture. The study of the word, they place highly priority upon the study of the word, upon the teachings of the word. Izwi lali-priority yabo labazalwane laba. They place a highly priority upon studying the word of God. So i-priority must be placed in the word of God. I-emphasis nje ibe sezwini kaNkulunkulu. Yonke into that you will do in the house of God fanele i-align nezwi kaNkulunkulu. The early church was interested in doctrine. They were very interested in that, esifundisweni. Babefuna ukwazi ukuthi lithini iBhayibheli ngoNkulunkulu, lithini iBhayibheli ngoJesu, lithini iBhayibheli ngamandla kaMoya oNgcwele. They were interested in those things. Ukuze culture of the apostles ibe upon us, fanele sibe interested ekuthenini izwi lithini ngoNkulunkulu, izwi lithini ngoJesu, lithini ngoMoya oNgcwele. Hallelujah. The preaching was centered around Christ. Ayikho enye into ababekade beyishumayela because babe strong in the word. The culture of studying, kumele siyihluphe ngezwi bazalwane. Izwi kaNkulunkulu, iBhayibheli leli esinalo, akulona lokuthi silifunde ngoba sizoshumayela, akulona lokuthi silifunde ngoba sesikhethiwe ukuthi ngosuku olukuthi uzobushera. Izwi fanele siphile ngalo, asizihluphe ngalo. The second thing ababe strong kuyo i-fellowship. Lithi baqinisela njalo ekuhlanganyeleni. Leli gama elithi fellowship lisho an intimate sharing of oneself with another. An intimate sharing of oneself with another. Kusho ukuthi babengasebona babo. Yabo lento ye fellowship ukuthi angisiye nowami. Udloma ngibuka udlomo umfowethu. So fanele ngimsupporte by all means. Isidingo sikaDlomo isidingo sami. Isidingo sami isidingo sakhe. Yabo babe nekoinonia fellowship, an intimate sharing of oneself. Wayengekho icabangela yena. Enye yezinto leyo yabenza ukuthi babe strong kwi-culture. Hallelujah. Let me ask you this question. How close are you with your brother or with your sister that is sitting next to you? Uclose kangakanani? Ukhona yini umuntu othi hayi mina usibanibani ngimjwayele? And lana sikho nabaningi kangako. Akufanele kube khona umuntu othi usibanibani ngimjwayele. We must develop a culture of fellowship among brothers. Into yabasebenzela labazalwane i-fellowship. Leli gama ke elithi koinonia noma fellowship involves lamagama lawa. Number one, i-contribution. Mawufunda uRomans 15 verse 26, iBhayibheli likhuluma ngokuthi abazalwane baseMakedoniya banquma ukuthi bazoletha i-contribution yabo to the church in Jerusalem. Lela gama elithi contribution lapha, it's koinonia, igama elisho ukuhlanganyela. Banquma ukuthi bazohlanganyela nabo. Asihlanganyeli ngokuthi sisondelane nokuthi sazane amagama kuphela, sihlanganyela nasezidingweni zomunye nomunye. I-fellowship noma i-culture ye-unity noma ye-fellowship ayigcine ekuthenini sigcina nesontweni. Fanele ngazi isidingo somunye, fanele ngisazi isidingo sababumlangeni, fanele i-culture leyo, fanele ngisazi isidingo somunye ukuthi usibanibani udinga ukuthi, bese ngingagcini ngokuthi sizokhulekisa, bese ngiyacontributa. Labazalwane, they decided, uthi uPaul ubhalela ibandla laseRoma uthi these people baseMacedonia, it was not babengaphoqiwe, but because the culture was embedded on them, they decided voluntarily to contribute because it's part of fellowship. Leli gama elithi koinonia okwesibili lisho i-communion. Communion. Lithi iBhayibheli singaboshelwa joka linye nabangakholwa. Uma uyibuka leyo nto isho ukuthi igama elisetshenzisiwe lapha is communion. We must not have communion or be yoked together with unbelievers. Bese lithi Ubumnyama nokukhanya kunakuhlanganyela kuni. Lela gama elilapha, mpostoli, it's communion, ukuhlanganyela, it's friendship. So this is a culture that we must develop, a culture of friendships, culture of communion. We must be yoked together as believers. We must develop a community of believers. Noma kufika umuntu ozohleba ebandleni nozozama ukuhlukanisa, angalitholi ithuba, because we are strong in culture. Noma kufika umuntu ozothi uzohleba kuwe, akubone nje usavule, usambukile ungakasho lutho ukuthi hey, akekho welcome la. Because you are strong in friendship, you are strong in communion with each other. And the third word that relate to koinonia is communication. They keep communication. Uthi uPaul ebhalela uFilemoni, uthi ngizwile ngokukholwa kwenu nothando eninalo. Into eyenza ukuthi ezwe is because he kept communication. How strong are you in communication? Noma ungibuza ukuthi hawu mfundisi unjani, ngoba usungibona. How do you communicate with your church mate? How is your communication? Uyazi ukuthi WhatsApp, it's a cheap thing just to send a message, how are you? And uthola ukuthi we send leyo message kanti vele uyamdinga umuntu ozombuza nje ukuthi unjani. Culture of communication. So i-fellowship ke bazalwane ifaka zonke lezi zinto ebengikhuluma ngazo. And the third thing that they developed is the breaking of bread. They became a part of the body of Christ. Shuthi babe ne kwakune oneness phakathi kwabo. Kune fellowship. Babedla ndawonye with gladness and singleness of heart. Inhliziyo yabo yayinye. Yazi ukuthi uyakwazi ukumuza umuntu ongekho nhliziyo nye nawe. Umuzwa nje ngisho ekunikeza ihlo, ekunikeza ihug ukuthi hey, imambane iyangihaga impela kodwa. Hayi siyathoba, man of God. Ubona ukuthi uthoba amazwi, inhliziyo imile ithe. Kuthoba amazwi lawa awakhiphayo, kodwa inhliziyo yona imi ngenyawo ithe. uJesu ibani munye njengalokhu nathi nobaba simunye, singleness of heart, the culture of unity. The fourth thing, sengizovala, prayer, ababe strong kuyo. This was their priority, bazalwane, along the way. They were not seeker-friendly church. Niyazi ukuthi seeker-friendly church? Sisinelisa, one church I know in America, kuthiwa a seeker-friendly church ibandla elithi democratic, la khona abazalwane banikezwe ithuba lokubhala phansi ukuthi basho ukuthi bafuna ukuthi kukhonzwe kanjani, bafuna ukuthi kushunyayelwe kanjani. So umfundisi awaqoqa wonke lawo ma-ideas, bese yonke into abazoyenza, indlela abazorana ngayo ibandla is based on what the people are saying. So this church, the first church, was not a seeker-friendly church. Babethandaza, babebuza uNkulunkulu ngayo yonke into. Uyakhumbula behlangene, wakhuluma wathi ngihlukaniseleni uPaul noBarnabas baye emsebenzini engibabizele wona. Babe prayerful. Even when Peter was arrested, they became united. They became united. So i-prayer, bazalwane, umthandazo, let me say this, is a strong, when we pray, we are binding a strong man emakhaya. Mase sifika la, we are just taking the spoils. Akufanele kuqale kube nzima sesila. Ubunzima asibuzwe ekhaya. Ngesikhathi usewedwa uphikelela uthandaza, uzwe ukuthi inyama ivuma, uphikelela uthandaza. Uma usufika la usuthatha ama spoils nje. Bese akufanele siqale si-struggle ngoba sisila, because prayer is our weapon. So kunama results ke engifuna ukuvala ngawo of the apostolic culture. Lezi zinto lezi zowu4 abazenza zaletha izithelo kuleli bandla. Into yokuqala eyabonakala, ithi iBhayibheli, fear of God came upon each and every one of them. Kwabuye ukumesaba uNkulunkulu because sebe grounded in culture. Kwabuye ukumesaba uNkulunkulu because once, bazalwane, saba grounded in the apostolic culture, sizomsaba uNkulunkulu. We won't do anyhow ngoba sesidlulile kwistage sokusaba umfundisi, sesikwistage sokusaba uNkulunkulu, because i-culture of unity and culture of love and culture of commitment has been embedded upon me. So the only person sengimsaba manje uNkulunkulu. So the first result of the apostolic culture, the fear came upon each soul. Yakhumbula isikhathi abapostoli bebuza leya couple ukuthi ngabe iyona yonke imali le? Lithi iBhayibheli emva kwaloko sebefile, lithi ukwesaba kwehlela bonke abantu, the fear of God. Hallelujah. Ubofunda ekhaya uPsalm 33 verse 8. Okwesibili okwaba umphumela of the apostolic culture, many signs and wonders were done by the hands of the apostles. Ngoba once saba ibandla eli-cultured kulezi zinto ade ngikhuluma ngazo eziwu-4, no unity, no thando, kuba easy for God to move because everyone knows. Izolo ngikhulume ngokuthi every man stood in his position because these men were cultured. I-culture nje wayifaka uGideon besa ngesikhathi besahlangana bese secampini ukuthi ke la we are united, akekho umuntu oziyela yena lapha. So into yesibili, many signs and wonders were performed by the apostles in this environment. Bazalwane, ye culture, the Spirit of God can work easily once the atmosphere yaba prepared for God to move. Anything is possible. But uma si-stiff, size ngengqondo yokusonta enkonzweni, singekho cultured ukuthi hey, ispeaker ngiyasizwa, siyahohoza, ngisukume ngisilungise izituli kanje njalo, abantu bayangena, ngiyaba welcome, nginothando, yabo. Once it's created that environment in the local church, it is easy for people ukuthi babe healed abagulayo. It is easy for people ukuthi uNkulunkulu amove because everybody knows what to do. Even i-usher lakhona liyathandaza emuva, i-worshipper kuyashiyela, liyathandaza lithi inkosi mfihle, because we are people abacultured. So many signs and wonders were done by the apostles. Where there is a healthy fear of God, abantu bakhona bazonda okubi. Once saba ne-culture, abantu bayazonda ububi. And the third thing eyaba umphumela kuleli bandla ngenxa ye-apostolic culture, they formed a Christian community. Baziwa nje ukuthi hey, njengoba sithi kunebandla lokuqala, it's because of the apostolic culture. They were grounded in the culture. Hallelujah. Okwesihlanu, uNkulunkulu wanezezela abasindiswayo. Uyabona ukuthi i-culture iyakwazi ukushumayela ivangeli ngaphandle kokuthi siyomisa iy'pikhi emgaqweni. Uyabona ukuthi uthando, ukuthanda abantu, nokuba united, nokubanakekela, ne-hospitality, nokubheka iy'dingo zomunye nomunye kuyabenza ukuthi abantu beze enkonzweni. Uyabona ukuthi ukuphila kahle kwakho, i-righteous living iyakwazi ukuthi umuntu akubuze ukuthi ukhonzaphi bese eza la ukhonza khona. Uyabona ukuthi akubona bonke abantu esobashumayeza bazoza la, abanye bazoza because we are cultured. Sifundisekile, sifundisekile. We don't speak anyhow, we don't allow everybody, we get angry. Uma umuntu ekhuluma kabi ngomfundisi wakhe, you get angry because you are cultured. Hallelujah. So the Lord added to the church inumber yabasindiswayo. And there is no place for people abafuna ukudestroy culture, because uSathane, Apostle uDlomo, njengoba sengithandaza, uyakwazi ukubona ibandla eseline culture bese naye azoplanta ama troops akhe ngaphakathi ebandleni to divide the church. Ngicela sibe vigilant, bazalwane. I-unity yethu ingahlukaniswa umuntu. Ubunye bethu singavumeli umuntu, njengoba ngishilo nje, abone umuntu esayiqala nje conversation ukuthi akamukelekile. Ngoba abanye bazoza ngokuthi hey hey hey, ngifisa yabo, especially laba abathandazayo. Hey, esikhulekele ubani? Hayi, akuhambi kahle. Kanti sekuyindlela yokuhleba. In the name of ukuthi somthandazela, uyivale nje isaqala i-conversation enjalo. UJude 4, ngicela siwufunde, bazalwane. Jude 4, there's only one chapter in Jude. Ngizovala ngaleli because uSathane naye uyabathumela ama-troops. Njengoba sithi ama-kingdom ambassadors, akhona nama-kingdom of darkness ambassadors uSathane azowaplanta. USathane uyakwazi ukukuthumela ama-troops akhe that abanye abasebenzi bengazi bathunywe yisitha. Uthatha ukuhleba nje, usadlula nje ekuhlebeni. Asifundeni-ke, bazali. Cela ngifundele uJude chapter 4, I mean Jude 4. There's only one chapter. Sizofunda nje kuvesi 4 and 5. For certain men have come among you secretly, marked out before in the holy writings for this evil fate, men without the fear of God, turning his grace into an unclean thing, and false to our only Master and Lord Jesus Christ. Amen. These men, uSathane sends them into the churches to destroy the culture in the church. Ubone ebandleni sekune-division nje, sekunabantu aba-disloyal nje. Isiyanda nje igroup yabantu abanganeme ngomfundisi. Isiyanda nje igroup yabantu abangayizwi i-worship team, abafika ngoba sekudlulile ekuhlabeleleni. Yindaba uSathane has planted his men. And lithi iBhayibheli lefunda khona umpostoli, lithi they came secretly. Lithi elinye, they crept in. Lokho ke, bazalwane, ku-require ukuthi if we are to build 2023 and allow God to build us, we must be vigilant and be strong in culture. Singabreakeki. Singabreakeki. So that they do not succeed. Amandla ethu abonakala ngokuthi singashintshi, ngisho kuthiwa izikhathi zishintsha kanjani, ngisho kuthiwa umhlaba ushintsha kanjani, sobonakala ngokuthi si-grounded in kwi-culture, ukuthi singashintshi thina. Imfundiso, i-culture involves our core values, our faith, the word, the family relationships, bazalwane. That is our culture. So kufanele siqaphele into yokuthi uma sifika ensindisweni, we come as we are, but we are not permitted to remain as we are. Asingene sinjengoba sinjalo, bese siba cultured, bese sifike si-absorb i-culture yala sikhonza khona, senze into uNkulunkulu asibizele yona, because we are strong in culture. These believers, bazalwane, iBhayibheli baqinisela njalo. They did not do this once, they did not read the word once, they did not pray once, they did not have fellowship once. Babephila ngalento yokuthi baqinisela. Into igama elithi qinisela lisho ukuthi noma kunzima kodwa bayaphikelela. Igama elithi qinisela lisho ukuthi noma isimo singavumi, noma inyama ingasavumi, but bayaphikelela. Cela simeni ngeenyawo zethu. Keshakataraba. Can you pray in tongues for one minute? Shandarabaka satarabaka shatara.